kunjalo emsakazweni ikhwezi la 5 la 107.7 FM idrive umsakazo ikhwezi uyeleleka ukuthi ufuna impinda monokhali momuziki mofane mo information kuzoba mnandi kakhulu emsakazweni ikhwezi hamba nosanda kaJali producer nezindaba zehora ngehora uyelo kunikeza amandla nomsakazo FM kanti mina ngusasizo Dlamini nomadomdom kuzono kakhulu ke nasinikeza le drive umsakazo ikhwezi FM emsakazweni wakhe inkanyezo kusa ikhwezi FM kumhlathini 6 July 2017 kanti sithi monokhali momuziki mofane mo information 158 days 7 hours 48 minutes ngekhala 2018 emsakazweni ikhwezi FM kanti week number 30 ka 2017 sabona mntamusha kanti unqobile umfoka ngedi lenziwa ngasekhaya insizwa semakhaya ishaka umnandi emsakazweni ikhwezi FM wayisimanga lo Jesu Kuzobela khulu emsakazweni wakhe ikhwezi FM sokunikeza izingo sehlaba hlosile ebheka nje wasihamba mnandi kwi-fire season izoyikhona insizwa lapha ke usikhumbuzo ngokurethi umfuka nquma lozwithu umkhatsho ethatha kubeka besikhuluma le ndaba emsakazweni ikhwezi environmental education esinikezela kamnandi ke emsakazweni ikhwezi FM sihlabele phambili umphakathi kazekile losithathu namhlanje sizobakhathazweni beka indlebe emsakazweni ikhwezi emgwaqo namadlovu insizwa lapha kumfuka nene usithenje uzobe khona kubeka qhubekana emgwaqweni ukuthi amasibheka mnandi emakhaya ungakwenza ukuthi drive ngophepha mosungena ku Facebook radio khwezi uthatha sibe uthi khwezi fight okuphi lo hlelo umsakazi ikhwezi FM ngale kwalokho futhi ngashaya 03248159 11 ku0324815916 siyasuka indiza manje sihamba sibheke emakhaya kanti singakahambi kakhulu ngiyafisa ukuthi sinikeze umthathe ngalalisa or drive ukuthi besicine senzani vele kwi drive umsakazi ikhwezi FM sithi back to back winani meshoy fase bande sihamba ma I'm 25 khwezi fight one time nazo ke ntombi zonke lezi zinto zilwa nokuxhumana ngekhaya bathi yini ikhivile phela babahlezi sithi ngoba bonke bagroupi banamathisele manje la kwi-TV abaxoxi bavuka lezo manje sababa lo bafika ama-network hhayi-ke uvala-ke lo ukuxhumana yinto esiphelile emndenini umuntu usumbuza lokho aphendule lokho kuphela akusahambi namanqoko akuhambi najoki uzojoka nobani uzonqona abasebenzi okay singanqanda kanjani uqinisekisa ukuthi akukhuli indaba ye-depression emva kwesengitholile indaba ye-status sami into eyayigqibele kakhulu indaba yama-subscope i-drive yami ekabonile drive mina ngicela ukubuza ukuthi ngabe kuyiqiniso ngaphela ukuthi i-drive engenayo sazithi ifanele seyindini ophule kungenashare hayi wekhadonke ukwazi kuyiqiniso lo ukuzwe ngobani ukuzwe ngobani wena cha mina ngiyazi ngiyafuna ukulo kuyiqiniso lokuthi mangeke usazithi Dlamini fanele ngenophule ongenashare nje oyikhuluyani kufana nami engamzwa ngokhadinali ikhadi driver manje ifane nophutho onjalo nje olungena chef hayi ukuthi ngiyakho nisema ke manje phela cha mina ngathi ngubaba umbhola seyikhadi olomshona awusayini ikhadi okusa upgrade ngubaba umbhola manje inezi nazo ke khadi go play Brande check your blind spot siyasuka manje ongokugcina ngwamukele kwi drive hayi ngiphilile kwagehi yebo uzwala mkhulu uhleli nawe nje uzelele wena mawungekho uyabhoreka kahle hawe bakithi yazenza lo ndaba umbhoreko nogehi iyabhoreka mawungekho kodwa manje hayi ngiqinile ngimile impela ngibabelele eceleni hayi qinida lo ntombi ngikhona ngokunikeza uzoba crazy fight shaya kanjalo kwagehi umlaleli wekhwezi FM asihlangane ku Facebook ngonxa ukuthi isikhathi siyahamba ngiyasibona sibekile leze phansi nansi ingomna kakhulu ekuthina emsakazweni wekhwezi FM uphindile phokhe ushaka mnandi lezi sikhathi ukuthi hawu ungibhekile sibheka mnandi emakhaya uvele esikoleni vele emsebenzini hlala umsakazi wekhwezi FM